Kalan. What up, guys? This is your boy Zux the real one, because many of them are faking to be me. What? Hey. Yeah, choba fetito boy Simsong zalanga masimba no sir I meant Simba chips. I'm Phoenix no Phoenix marang phone choppers wing. Ay, shaya. Chopes gwenye. Chovele. Chovele pes gwenye biya ishove. Ilo putu makufika abantu. Kaseka. Chovele pes gwenye biya ishove. Ilo putu numaku. Okay. Panolezi makufika abantu bakrizi. Yeah, very Kama. crazy. Shikam. Kana yamona Wena. Kanta million bands. Uyabona amaphiphu. Yabona ngizinya pasta la. Okay, wena ubani? Wena. Okay, guys. Okay, guys, today's video we are doing a Q&A, guys, question and answer. Okay, yeah. Sokubuza ne one by one. Sokubuza yini wena into ongayithandi ngale nto yakho? Okay, ngalena khuphula ivoice. Inamadlebe Sibele uvele camera. Namadlebe ka inamadlebe ka konje ubani lo kuma cartoon display. You Lona. shakana mazinga. Smile ada. Smile. Yey. Lona yena. Yaphapha lena ntana movie uyimiss kunala abantu besifunda ngabo ku history. Nganyakazi. Wena namakhala wakho tana ngathi bathi uriyangazi sharp ntana ish. Okay, sharp. Okay. Wena really yini into ongayithandi ngale? Khuphula ivoice. Manje okay ke before ngibuzisisa amanye ama question manje nina besenilwelani ke? Yaphapha le ntana yakho mina mungibheki. Abantu nahela wena mina. Angilaknawe. Bantu lahana. Wena ulakha. Yeah, ngiyazilahela. Yabona ngikufundisa ngintwana. Manje ngenzeni mina ngenapha emaphupheni No, uyala. Funa ngikhala. Buya awuthiyam. Funa ngikhala emaphupheni. Bana yami. Futhi intwana yakho. Intwana yakho. Qhubeka kawu. Yeah. Bafethu. Manje kenzakalani senior? Yahlanya. Ya emaphupheni. Wena sakho. Angba. Manje kenzakalani bafethu? Okay, guys, asibuyeni mana. Manje kenzakalani? Wayibalwa manje ubhuti wakho uyalwa ntwana. Why the simasakini siyalwa lesimasakini. Menzo. Nayo into nahlale kahle. Lo mala Ngizokushaya erakeni. Emaphupheni. Bafethu. Mana. Mara lentwana le yanginyela. Ngifisa ngintwana ingcolile manje. Nalaha. Wala. Uyalaha. Umpekani. Lentwana yami lentwana le ngizoyishaya. Kanti wangayenzi. Uzo awukaka. Lentwana yami uyintwana. Yeah, okay. Ngenzeni? Yeah, okay, sure. Yes, phulike Emasakini sasilo zahlanya lezi. simamlishe. Sisaqhubeka nebafethu ke nami kenza lento eniyenzayo.
Okay, besaqhubeka wena yini into ongayithandi wena ngale? Khuluma phela nawe wazi ulaha. Uyalaha na. Wena yini into ongayithandi? Nakhalo. Yenzakalani? Mina ngikeziyo into namuntu kezanini. Bafika yenzakalani manje? Yima wo. Sinagwakana niyalo. Cha njani nini ulambile? Kawu sheshe kawu. Iyaphapha le ntwana le. Ya uyabona amaphilo. Angcono nishaya nini nincinganini? Awoza. Hayi once, hayi. Aninganani once. Amabashayani once. Yabaleka. Imfethu ungabaleki. Uzulu. Asibuyeni ke asibuyeni gents. Asibuyeni. Buya. Wenzani? Khulumani. Hlala uzohlala baba hlala. Suke wena. Izandla zakho zamawuntwana. Ungifanisa nawe manje. Izandla zakho zamawuntwana. Songifanisa nawe manje. Ungifanisa nawe. Why ufanisa nawe? Kawu sokhuzeke. Mfethu awubona ukuthi ashutha la izonyana. Phansi. King, boy.